Bafowethu unalo ulwazi othuthukisa lona ibhola lethu lase-Afrika. Nginokuthola imibuzo bafethu, le mibuzo ibuza ukuthi webafo sinokubona ama-CAF rankings. Ama-CAF rankings abalwa kanjani kahle kahle? Yiphi i-criteria elandelwayo ukuze kubalwa ama-CAF rankings? Ingabe kubalwa ukwina ngakini noma ingabe kubalwa ukwina kwe-CAF kuphela noma ingabe kubalwa ini? Bafowethu indlela esetshenziswayo makubalwa ama-CAF rankings, kubalwa ama-team asuke elida noma esemsileni ngokwe-CAF e-Afrika esewonkana, abalwa ngawo ama-CAF competitions okuyi-CAF Champions League bese kuba i-CAF Confederation Cup. I-CAF Champions League kule season ezayo eyodlalwa i-Pirates ne-Sundowns, bese kuthi i-Confederation ezoyodlalwa i-Kaizer Chiefs ngokwini Nedbank Cup, bese kuba i-Stellenbosch ngokuba u-number 3 kwi-league yethu, ngoba i-South Africa inama-point anele ukuthi isingafaka ama-team awu-4 kulama competition, shuthi kuzoba u-2-2. Champions League-ke okuqualify u-number 1 u-number 2 kwi-league. Bafowethu le ndaba yalamaphoyinti indlela nje eyasungulwa i-CAF kudala, kwaba indlela okuyiyona abayisebenzisayo ukuthi bebale ama-rankings namaphoyinti. Abanye-ke bazoyishayisa amakhala, yona iyashayisa amakhala ngoba ine-favouritism nyana. So indlela ababala ngayo i-club ezowina i-CAF Champions League ithola ama-point amaningi kune-club ezowina i-CAF Confederation Cup, because i-CAF Champions League i-rate higher than i-Confederation Cup. Okay, if soqala nje i-CAF Confederation Cup, uma uphume kuma-group stages waba u-number 4 kwi-CAF Confederation Cup, uthola 0.5 point. Uma uphume kuma-group stages waba u-number 3, uthola 1 point kwi-Confederation Cup njalo. Uma uphume kuma-quarter final, kusukela ngo-2017-ke bekutholakala 2 point i-Confederation Cup if uphume kuma-quarter final. If uphume kuma-semi-final kwi-Confederation Cup, uthola u-3 points okuyiwona ozo-add-wa kuma-FIFA rankings. If uphume kwi-final, uthola u-4 point Confederation Cup, bese kuthi uma uwine i-final uthola u-5 point kwi-Confederation Cup. Lawo ma-point abalwa kuma-CAF rankings of the year, ngiyabo. So uyo-check-a nje ama-team ase-Afrika uhlulayo ukuthi lumi kanjani, ubani number 1, ubani number 2, ubani number 3. Iyona ndlela okubalwa ngayo le, ama-point a-accumulate-wa ngayo. Awutholi u-3 point per game, awutholi ubani point per game, but uthola i-point per progress or per achievement. Bese kuthi-ke kwi-CAF Champions League bafowethu, uma ube u-number 4 kuma-group stages kwi-CAF Champions League, uthola u-1 point, akufani nangalo uthola khona u-0.5. Bese kuthi uma ube u-number 3 egroupini, uthola u-2 points, akufani ngale othola khona u-1 point. Bese kuthi uma ube i-quarter finalist, waphuma kuma-quarter final kusukela ngo-2017 nakhona, u-3 points owutholayo kwi-CAF Champions League. If ufike kwi-semi-final, uthola u-4 point kwi-CAF Champions League, akufani nangale
othola khona u3 point ngesemi final. If ufike kwifinal washawa uthola u5 point. Shuthi mushawe kwiCAF Champions League final uthola ama-point alinganayo nomuntu owine iConfederation Cup. Bese kuthi uma uyiwinile iChampions League uthola u6 point. Oshampion bathola u6 point. Kushuthi nje wena usukudlalela u6 point kuma-CAF rankings if uzowina from the start uzofika ekugcineni. Hayi ukuthi ngoba ngiphuma unumber 1 egroupini ngoba ngifike kwi-quarter final ngizothola lo 3 point bese kubhanqana lo 6 cha egcineni cha. Uthola per achievement ama-point. So usukudlalela u6 point nje uzodlala udlale isizini yonke ye-CAF Champions League. Iyona ndlela ke bafowethu ukukhalkulethwa ngayo lena. Ngizobe sengiwaveza ama-CAF rankings lana. Ngicathi ngizoveza noma u-top 60 uyabo. Nazi-ke zaseMzansi indlela ezime ngayo laphana. I-Sundowns ihleli lapha ngunumber 2 ngo-62 point. Bese kuzoba i-Pirates ihleli lapha ngunumber 15 ngo-30 point. Bese kuzoba i-Stellenbosch ihleli lapha kunumber 21 ngo-15 point ku-top 30. Bese kuba-ke iMarumo Gallants. iMarumo Gallants laphana ihleli kunumber 30 ngo-9 point. Bese kuzoba iKaizer Chiefs ihleli kunumber 43 ngo-5 point. Bese kuzoba iSikhukhune United ihleli kunumber 51 ngo-4 point. Izo zonke-ke zaseMzansi lezi.